makudlala lezi ke kulesihlanu yazi vele sisuke sesicathama sikunikeza i-pre-party yohlelo usigiya ngengoma olingena ngo9 kuya ku12 olwenziwa uTshatha uGodo intombi yesibhono uZimdola unjogo uthi ngixolele mawuthanda selBeyonce uzalelwe yinje endlini namhlanje futhi mawuthanda ungayibuka ngohlangothi lokuthi uphakathi komhlane nembeleko yebo kahle ngibuka kanjalo ukuthi ngiphathi komhlane nembeleko actually I mean yini enye into engabe ngisayifuna njengabani into encane ngapha unjogo ngapha kahle ngikhalelani ngibhila buthebelele Sibingelele kwisihambeli sethu ongoma yakhe yona edlalayo le namhlanje umthokozisi good enough Mbambo hayi ngicela ke ngoba mina sengize ngazi ngathi inqamane kaNtsele nangu futhi umbamba ngazi noma ngithi Mageza usabingelela bhuti ukusichazela ukuthi isibongo unjoko noma igama umbambo futhi ungenapi Ngibingelele emsakazweni omkhulu uKhozi FM lo bingelelayo unjoko ihobosha umfana waphansi enkandla endaweni yasemshisanje kuMathe ngibingelela nje ngithi abantu abaphile uselapho ke Njomani lento kanjoko iqhamuke ekuthenini ngalokho ngakhula nje ngimncane ngibizwa ngonjoko eqinisweni lilonke unjoko isibongo sami la ngizalwa khona kodwa ke sagcina sesisebenza nje njengegama ngoba nami kwabuye kwasifika kudala nje ukuthi isibongo sami sengiqala usengihlakaniphile kodwa nje wonke umuntu obekhula nami baze abaningi abalazi legama lami bazi ukuthi unjoko nje abalazi igama lami abangangifunda nabo ke abanenhlanhla ukwazi amagama amaningi engangifunda nabo kodwa nakhona esikoleni futhi ngangabizwa ngalawe ngangibizwa ngawe othisha uma kusuke kuma kwiregister ngangiunjoko nje so ke isibongo sami ekhaya komama kwaMbambo endaweni yasemshisanje kuMathe la ngikhulele khona engihlala khona namanje ingakho ke isikhathi esiningi ngisebenzisa umbambo kuzona zonke into zami zibiza umbambo kusho ukuthi ngicabanga ukuthi umlaleli usechazelekile manje umama uzala kwaMbambo manje awungitsheleke isidlaliso kwigama nickname nje bethi ihobosha lisukapi lona lelo ke lisuke insizweni thina ngithi mina ngikhulele emakhaya izinto emakhaya zibe nendlela yokudlalisa nje nalokuthi ke ihobosha inyoka kahle inyoka eslowly kodwa engasheshi noma izoshaya umuntu iqala kunika iwarning ikinotice ukuthi baye bathi ikhuza kathathi before ishaye kube khona into ishayo so ke nami ke ngumuntu othi mayenza izinto usho ukuthi bengasheshe ngifike enxebeni ungangithatha unganginaki ungibone ngislow linyana izinto ngiyithatha kancane kanti igcina kwakhona ngizoba ingozi ngizokulimaza so ke lasuka lapho ke kuyinto eningi nje lengizenza ngisho ingoma ngisho umculo ngoba sikhule sicula iqathamiya so ke lagcina nje liqhamuka kanjalo ke lelo gama kwagcina sekuyihobosha njengoba ngilihobosha nje manje mfethu njengoba uzalwe ngo1993 usamncane kakhulu yini ekukhethise uMaskandi awuzange uzukhethe umbhaqanga awuzange uzukhethe ikwaito ngoba bekuyikhathi zokwaito ngalezo ikhathi yini yakukhethisa ukuthi hayi ngeke ngizokwenza uMaskandi mina la kuMaskandi Nkosi yami into eyenza ukuthi umuntu angena ngilungise lapha eminyakeni ngathi kunephutha elenzekile ngwa 1990 yebo into enza ukuthi ke thina sibuyele ngibuye emakhaya ngikhulele endaweni yasemakhaya uma ngikhulele emakhaya into esiyenza kakhulu vele ukusina ingoma nokucula iqathamiya nomculo ke obudlalwa kakhulu uma omalume nobhuti abadala abahlala eGoli bebuyile umculo kaMaskandi uyabona so lento ke ikhula ingakho isikhathi esiningi uma wathi uyabheka abantu abaningi ababuye emakhaya umculo abawazi kuqala umculo kaMaskandi ngoba even nasemsakazweni uzongifakazela umsakazweni ukhozi abalali abaningi basemakhaya baye bakholele kakhulu ohlelweni olusikiya ngengoma ngoba iyona into ngathi ilisiko lasemakhaya ethandekayo ehambisana noShamene ezizwamisa ukubadlala emakhaya so into ke engikhule nayo nami ngaze ngazofinyelela ekutheni ke hayi into engicabanga ukuthi ngizwa kangcono noma ngicula uMaskandi bese ngingalandela kokunye yeah wenjoko so sike sakhuluma no AKA noma sithi siya uke wakhuluma no AKA emasontweni ngathi hlapha amabili noma amathathu edlule wakhuluma ngendaba yokuthi kwi-hip hop indaba ye-beefing nokuthi kube khona nendaba yokuthi kube khona ukhwebhana khona thizeni ukuthi abanye bahamba abanye abalandeli bamba nalomculi futhi abanye uthi lokho kuba yinto enhle mhlawumbe kwi-hip hop ungasho ukuthi kanjalo futhi ngisho nakuMaskandi into enhle leyo ukuthi kube khona abanye abahamba nalolu hlangothi abanye bahamba ngalolu hlangothi kungabi khona ungazwani ukhwebhana khona okuncanyane
ake ngibeke nje kanje weMamkhize la kuMaskandi usuka lento ekuthenini emakhasi jwayele ukubukela uyabo siye sihamba imigangela nani ngale ukuthi ke kuMaskandi umculo into okujabulisa abantu kunayo into yokuthi kuMaskandi uma kukhona leyo nto eyidla ngokuthi kwenza ukuthi kuhlale kune competition ngaso sonke isikhathi kukhona konke okwenzakalayo ngale ukuthi kusuke kuukuthi abantu ufuna baxabane balo kusuke sekurong mase kufika kulelo zinga abalandeli belo kodwa khona kuyawukhulisa umculo ngeke ngiqamba amanga kuyawukhulisa ngoba uzobuka kwenza ukuthi amehla agcine ethe njo kulanda amehla amaningi ngoba kusuke kune competition kulento osuke yenzeka ngoba lento uMamkhize lento yokukhipha ihit into engaphuma namhlanje kusasa ingaqhamuki so kusho ukuthi lo muntu ke aseze ukukhuluma lutho ngaye ngeke uzoyigaranti ingakho ke kubalekile ukuthi noma umculi uzama ukuba ibrand kodwa ungafuni ukuba umculi wamahit ngoba ihit ungayikhipha namhlanje uthi uyakhipha kusasa uthi ugaranti impela uthi hayi ngishaye ngqo kodwa bese kuyabheda so ke lokho kwalento ke beef uthi ibeef ku hip hop iyasiza nala kuMaskandi ngoba noma bethunjoka ngizokalekisela nje Mamkhize kuye kwaba khona nomgqumeni kwaba khona umtshengiseni into eyayise ukuthi amagama abahlale sematheni kakhulu phezulu kwakho konke ukuthi babethula kahle beshaya ingoma kodwa ukuthi phakathi kwabo kwakunalento yayikhona siyibonile futhi namanje sekhona kuMaskandi ukhuzani legcokamelisha ngingcolise nje kodwa ngizama ukwenza umzekeliso ikhona lento yekhona yokuthi ngaso sonke isikhathi iyona yonke into eyenzakala ihlali iqhathaniswa hayi ukuthi ngoba kunobu kodwa lokho kwenza kuyawukhulisa ngoba namhlanje ubona uMaskandi uhlale ukukhulunywa ngawo ngapha nangapha ingenxa ukuthi nakhona kunayo imbangela nomthelelo ethenini ufuna izinto okufuna ihlale ikhulumeka so kuyasilekelela kakhulu ke lokho emculweni ukuthi kunezinto ezihlale ikhulumeka nje ngaso sonke isikhathi noma bethunjwa akasenzanga lutho kodwa uzohlala ematanzwa nomuntu othile uyabo ngoba ihit ngeke uyigarante Mamkhize ungayikhipha namhlanje batsha zizwe lonke kusasa niyakhipha niyafiyelela lathi hayi asezwa lutho ke manje kodwa manje icompetition kula abantu bakaMaskandi yohlala ngisemathini Sibambe lapho kwamanje sobe siqhubeke sixoxa naye uNjoko umculi ke